Angilutho ngaphandle kwakho, ngaphandle. Umlando kaZodwa Nomafu Gandhi. UZodwa Nomafu Gandhi uzalwe ngo-29 Agasti 1962, ezalwa nguKZ Sizakele Mhlongo, naye ongasekho emhlabeni, ezalelwa endaweni yaseMangezi. Usishiye zingo-25 Okthoba emva kokugula isikhathi eside. Ushiye ngemuva umyeni wakhe, amadodakazi akhe amahlanu nabazukulu bakhe abayisikhombisa. Galatiya 6 verse 17: Mangingabe ngisakhathazeka, ngingabe ngisakhathaza muntu, ngokuba emzimbeni ngiphethe izimpawu zikaKristu. Lala kahle Nomafu, sohlale sikukhumbula. Hlengiwe, limnandi lelizwi. Hlengiwe ngegazi leMvana. Hlengiwe ngomusa. Ngingagenzi Hlengiwe. Hlengiwe, hlengiwe. Nkosi ikhona nemiqhele abafowethu eyiwa eyiwa. Asinengenyawo sezwi likaNkulunkulu. Manda ya hela Yesu. Shathala bakosi. Ikhona imiqhele. Ikhona ikhaya enkosini. Shandala babasaya. Ngesikhathi uJesu sisemapha. Zabhabhadiswa emhlabeni kanye naye. Zavuswa enkazimulweni kanye naye. Shandala babasaya. Ela mahasuya. Singaphakamisa isandla sethu, bazalwane. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Oh, be lifted above all other gods. We lay our ashes. Oh, be lifted up. Be lifted up. We can everybody stand. We lay our crowns. We lay our crowns. Oh, be lifted. Be lifted. Nenkazimulo nobukhosi bungobakho. Our heart is ready to receive your word. Nkulunkulu wethu onamandla onke, esimweni esikuso sikholwa izwi lakho ukuthi izwi lakho liyeselapha. Khuluma ngalo ukhanyise, khuluma ngalo ulethe direction, khuluma ngalo mana nenceku yakho, Nkulunkulu wethu, yembathe egameni likaJesu waseNazaretha. Ngaphandle kwakho singenze lutho. Sithuma yonke imiphefumulo ekule ndawo, sithumbela ekulalelweni nasekwenzweni kwezwi lakho ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba wethu namandla onke, siyaphakamisa, yebo, siyakudumisa, siyayithula imiqhele, siyibeka phansi, sijoyina amaserafi namakherubhi, sithi ungcwele, ungcwele uJehova Sebawoti. Baba wethu namandla onke, busa, Baba wethu ongcwele, in this place, egameni likaJesu Kristu. Thank you, Holy Spirit. Sithatha lithuba, bathandekayo, manje ukuba sidedele inceku kaNkulunkulu, umfundisi uMayeza, ukuba asikhonze ngezwi kaNkulunkulu egameni likaJesu. Amen. Iphakamisile. Usizo lwami, usizo lwami, lona luvela. uNkulunkulu onjengawe, futhi akekho uNkulunkulu ongafaniswa nawe. Wawukhona umhlaba ungekasekelwa, ukhona futhi usazokuba khona kuze kube phakade. uNkulunkulu wethu onamandla, nanamhlanje our focus akuwe. Siphakamisela amehlo ethu ezintabeni ngoba sinalo lolu sizo uNkulunkulu wethu onamandla. Sizo lwethu likuwe, sizo lwethu likuwe. Sithembile Nkosi, sithembile yona leyo nto. Uthi uqalile umsebenzi omuhle phezu kwempilo zethu futhi nguye azakufeza. Dumiseka Nkulunkulu noma kunjena. Dumiseka Nkosi yenkazimulo. Dumiseka Nkosi yokuthula. Dumiseka Nkosi engcwele. Dumiseka ndinguye endinguye. Dumiseka mlilo oqothulayo. Dumiseka wena oyinduduzo kithi. Ulamando shando kosaya. Simnikeza udumo uNkulunkulu wethu ongcwele. Shaya uNkulunkulu izandla kakhulu bazalwane. Haleluya. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele abomndeni, umndeni kamama uMngadi. Sibingelele kakhulu ubaba egameni lenkosi yethu Jesu. Sibingelele onke amabandla ahlanganeyo kule ndawo ukuzovalelisa umamMngadi egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngicela bakubikane umakhelwane, I won't be long bangcwele. I won't be long. Ngicabanga ukuthi 15 minutes will be enough or 10 minutes. Haleluya. Nikhona kodwa bazalwane. Nikhona kodwa bangcwele. Siyabingelela abafundisi bonke abakhona egameni lenkosi yethu Jesu. Etafuleni siyabingelela baphathiswa bemfihlakalo. Haleluya. Ngibingelele ibandla kaKristu lonke likhona umakoti wewulu. Shaya izandla bazalwane, shaye nje ibandla kaKristu. Before singene ezwini lethu lanamhlanje, incwadi kaJobe chapter 19 verse 25, 26, 27. Ngicela nje ukukhuluma kafushane bazalwane ngomama wami esizokubeka kwindlu yakhe yokugcina namhlanje. Haleluya. Nikhona kodwa bazalwane. Nikhona abangcwele. Ngifuna ukusho ukuthi namhlanje sizobeka iqhawe. Ukulwile ukulokuhle. Nikhona bazalwane. Ayikho into ebaluleke njengokuthi uma umuntu ehamba emhlabeni ahambe azane noJesu. Nikhona bazalwane. Ngisho singabafundisi uma sima ngaphambili sizoshumayela siba nalento ethi izulu liyathokoza ngaye. Nikhona bazalwane. Ngoba lithi iBhayibheli babusisiwe abafa befele eNkosini. Nikhona kodwa bazalwane. Ngifuna ukusho ngingananazi bazalwane, umama wamamkela uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yakhe. Lana sizofihla umzalwane. Lana sizofihla ikholwa. Lana sizofihla umntwana kaNkulunkulu. Lapho lithi iBhayibheli bonke ababamkelayo wabapha amandla okuba babizwe ngabantwana bakaNkulunkulu. Ngifuna ukumemeza nje bazokuthi nalo bazalwane noma sikhala kodwa sikhale sibe nethemba lokuthi kunendawo yakuyo engcono kunala sikhona. There is a better place than kwethuna. Nikhona kodwa bazalwane. Uphumulile umama besikhonza naye befika esontweni. Efika njalo nje bazalwane asho ukuthi hayi baba ngicela ningilanda ngifuna ukuhlupha kakhulu kodwa ngithi mama mama sizokulanda athi khululeka ukholo baba nikhona kodwa bazalwane. Yodwa ke into ebengiyithanda ngomama ebemthanda ubaba. Futhi okwesibili ubaba ebemthanda umama. Nikhona kodwa bazalwane. Nikhona kodwa bangcwele. I remember ngihamba etown ngidlula kwenye indawo yothenga amaphathi emoto. Ngahlangana naye umama ehamba nobaba. Ngathi mama ufunani la ngoba isimo sakho sinje. Wathi ngithe akuphelezele isithandwa sami. Engiyaziyo baze ubaba umthandile umama kwaze kwafika kulesi sikhathi. Nikhona kodwa bazalwane. Futhi angingabazi ukuthi ubaba usamthanda umama noma kunje. Ngoba uthando lwakhe kuye lusakhona. Noma izimo zingaba khona kodwa kushintshi ukuthi usamthanda. Labantu bethandana ngiyafisa nathi basike sisike iphethini kubo ukuthi ebubile sekuhlele bethandana bebehamba bobabili bezula beshaya umoya noma isimo singekho sihle athi umama noma ehamba ngenduku kodwa umbona uma beseduze kwakhe Kwangathi uNkulunkulu akasivusela abantu nemishado ezoba njalo lapho abantu bazonamathela kubantu babo noma imali ingekho ubabasha noma izinto zingekho noma umuntu egula kodwa ngiyakunamathela kuwe. Bakuphi kodwa bazalwane ngomandosha bendosha urabashatha enamandokosa akasisizi uNkulunkulu asivusele uhlobo labantu abafana nalaba. Akasisizi uThixo ngoba ngiyazi isikhathi esiphila kuso bavela iy'nkinga omunye ubhekane nomunye ubhekanena kodwa sibonile into enhle ngabo bebethandana. Devil is a liar. Devil is a liar. Mina umkhuleko wami ukuthi uNkulunkulu umndeni avula uhlanganise kakhulu naseqaleni. Wona mkhuleko ungabi saqatshalwa ke manje. Kudala ukuthi nibumbane nibe munye niwumndeni. Uma kuyanidinga futhi nani niyamdinga. Sikho isibusiso ngaphandle komzali. Yilokho bengithanda ngabo bazalwane. Bebethandana. Behamba beshaya umoya. Baye town ungamuzwa uba becomplain. Uba bemletha umama esontweni. Mase kuphuma isonto athi ukhululeka uma ngihambisa. Uyeza ubaba. Afike ubaba azomthatha. Sizofihla iqhawe labazalwane. Sizofihla iqhawe neqhawekazi leli bazalwane. Ululu kulokuhle. Ngoba sisemhlabeni siyalwa. Siyahuzula. Siye bazalwane siyaliwa. Ngalena kukho zinyembezi akukho kukhala ngalena akukho zinhlungu ngalena kodwa ngalana kuyaliwa. Oh Jesus. Ngizocela nje ngenxa yesikhathi nimvulele incwadi kaJobe chapter 19 verse 25 bese siyathandaza. Bese siyathandaza. Bese siyathandaza. Icilongo selizokhala. Hawu bakithi sondelani. Hlanganani. Nikhona kodwa bazalwane. Ake bathi bakhona izandla. Icilongo selizoza. Sondelani. Sondelani. Hlanganani. Lapho kuthiwa, "Well done, faithful servant." Ukhona sewubongwa khona, khona la kuyobongwa amaqhawe. Cela ukufundele, ngishumayele nje for 2 minutes, ngivale, buyisele imali MC. Hallelujah. Job chapter 19 verse 25. Kepha mina ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona. Ekupheleni uyakuma othulini. Verse 26. Nalapho sesishabalele isikhumba sami, ngiyakubuka uNkulunkulu ngikhululekile enyameni yami. Qhubeka ugcina. Verse 27. Engiyakubona uqobo lwami, amehlo ami ayakubona, kungabi njengomfokazi okuphakathi kwami kuyaphela esifubeni sami. Qala ku-verse 25. Verse 25. Kepha mina ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona. Kepha mina ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona. Kepha mina ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona. Qhubeka. Ekupheleni uyakuma othulini. Ekupheleni uyakuma othulini. Nalapho sesishabalele isikhumba sami, ngiyakubuka uNkulunkulu. Nalapho sekushabalele isikhumba sami, kodwa mina ngiyakubuka uNkulunkulu. Sekuphelile lapho, kodwa mina ngiyakubuka uNkulunkulu. Funda futhi, sesiyavala manje, Nkosi. Ngiyakubona uqobo lwami. Ngiyakubona uqobo lwami. Amehlo ami ayakubona. Amehlo ami okuqala iphathi wokugcina. Yavala manje. Engiyakubona uqobo lwami. Ngithi qala phansi kokugcina, mama, verse 25. Kepha mina ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona. Uthi uJobe, mfundisi uHadebe, kepha mina ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona. Usho uJobe lamazwi, isimo asikho sihle. Usho uJobe lamazwi, impilo yakhe iyimess, kodwa umbona njengomhlengi futhi engekahlengwa. Nikhona, abazalwane? Into engiyithanda ngoJobe, uJobe uthi, "Ngiyazi umhlengi wami ukhona." Umbona emhlengile kodwa engekahlengwa, ngoba kubalulekile ukuthi lo mkhonzayo okokuqala umazi, wazi namandla akhe, ukuthi nanoma yisiphi isimo esibhekana naso unamandla okusihlenga. Nikhona kodwa, bazalwane? Asikho isimo angakwazi kusihlenga, ngoba lo muntu okhuluma namazwi, sizwile ukuthi kuhambe yonke into benayo, wama uNkulunkulu, kwahamba imfuyo, wama uNkulunkulu, kwahamba ingane, kodwa wama uNkulunkulu. Kwathi kanjalo waseshaywa ngamathumba. Ayikho into ebuhlungu yokulahlekelwa yizinto nangabantu abathandayo, ibesele idlulela ingene enyameni. Kodwa uthe uma isidlulela ingene enyameni, ehlale emlotheni, lithi iBhayibhile kwaqhamuka unkosikazi wakhe, wathi, "WeJobe, awuvele uthuke lo Nkulunkulu ubesele uyafa," ngoba uya-understand unkosikazi ukuthi ekuthukeni uNkulunkulu kunokufa. Kodwa wazwakala uJobe esho namazwi, ethi, "Inkosi iphile, ethi inkosi ithathile, wathi alidunyiswe igama lakhe." Ngamanye amazwi uJobe uzoveza ukuthi noma isimo sisibi, noma isimo sisihle, kodwa indumisa ingaphumi emlonyeni wethu. Ngizomemezela, bazalwane, kubuhlungu, kodwa simdumiseni kunjalo. Athi umhlabeleli, "Mdumiseni nasey'nhluphekweni, udunyiswa njalo lo Nkulunkulu." Izimo zikhona, siyamdumisa; izimo zingekho, siyamdumisa, ngoba izimo zizosusa indumiso emlonyeni wethu. Sizomemezela nokuhlushwa zingane, ingasuka indumiso. Yasuka kwabasuswa izinto. Basibona uJobe ehleli. Sekuyavala. Ehleli uJobe. Wathi uNkosikazi thuka noNkulunkulu. Thuka noNkulunkulu wathi ngeza ngize. Wathi futhi ngiyabuyela khona nginjani? Wathi ngeza nginjani bazalwane? Wathi ngiyabuyela khona nginjani? Sesiyaqeda wathi ngiyengeza nginjani? Ngiyabuyela khona nginjani? Okusho ukuthi uNkulunkulu wangembathisayo ngize noma sengize futhi unamandla okuphinda ngembathise. Okusho ukuthi ukufika kwami ngafika emhlabeni ngize kwawuNkulunkulu oprovidayo ukuthi ngikwazi ukugqoka ngibe nezinto futhi bese funa ngihambe ngize ngiyakuhamba ngize kunokuthi ngilahlekelwe uNkulunkulu. Kunokuthi ulahlekelwe uNkulunkulu. Yinto kumele siyilwele ukulahlekelwa uNkulunkulu. And ungalihambi sengiyaqeda ibanga elide engekho uNkulunkulu. Ungayiqali nje engekho uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli kuyokwenzeka uJesu wawelisa isixuku. Wathi bewelisa isixuku wayesesale yokhuleka. Lithi babehamba abafundi bakhe ngomkhumbi. Kuyavona abazalwane manje. Uma bewelela ngaphesheya lithi kwavuka isivunguvungu. Savuka isivunguvungu engekho. Ave kubuhlungu ukufaka isitomo engekho. Ngoba uma sivuka isitomo engekho ubani ozokhala kulo, ubani ozokududuza, ubani ozokupholisa amanxeba. Lithi iBhayibheli uma kuvuka isivunguvungu savuka uJesu engekho. Bangazi abafundi beyokwenza njani ngoba inkinga sivuka isivunguvungu akekho kanti kuba ngcono uma ekhona ngoba kwithiphu yesibili lithi iBhayibheli wayelele emkhunjini kwavuka isivunguvungu bamvusa. Umbuzo wami uthi uma engekho wena ukhala kubani? Ngoba namhlanje ngizothi mndeni wamgathi sekuyisikhathi sokukhala kuye sithandazela ukuthi ahlale nathi noma isimo singavumi ahlale nathi. Sokhala kubani? Sokhala kubani? Uma engekho sokhala kubani? Kubani esiyakhala kuye? Athi kweza sisuke kule ntaba uma wena ungekho siyakukhala kubani? Siyakukhala kubani? We need God empilweni zethu. Uma ungenaNkulunkulu ukhala kubani? Uma ungenaJesu ukhala kubani? Athi mina ngiyindlela kubo ngiyiqiniso. Athi akekho yakubaba ngaphandle kwami. Athi mina ngiyisango. Athi ongena ngami uthola ukuphila. Lo Jesu ukuphila. Uma ungenawo ukhala kubani? Ukhala kubani? Ukhalaphi uma ungenayo? Oh bazalwa kodwa ngithandaza ngivale ba. Ukhala ngoba abanye banazo indaba akhala kuzo. Bayakhala abantu engazwe into ethendayo ithi thatha le biza kuphilisa kodwa ngibeze sebebuya sebekhala. Ngizothi mina kodwa ukho lamandosha. Ukhala kubani? Ngoba abanye banama altars abo abakhala kuyo. Wena ukhala kubani? Ukhala kubani? Ngoba sinendawo esikhala kuyo, sinedwala elikuJesu elingafani nedwala labo. Sikhosela kuye Nkosi, siyakhosela kuye noma isimo singavumi, sibalekele edwaleni. Ukhala kubani mina Jesu? Lelo mbuzo mina ukhala kubani? Khala kubani isilungu ezinye? Khala kubani uma ungena Jesu? Khala kubani? Lithi iBhayibheli bamemeza abafundi bathi Jesu safa ukhona. Wavuka uJesu wathulisa isivunguvungu. Akekho umuntu okwazi ukuthulisa isivunguvungu ngaphandle komuntu uKristu uJesu. Uma ungakwazi ukuthatha namhlanje kusengaba ithuba lakho nawe ukuthi Jesu ngifuna umuntu ozokhala kuye. Hayi bazala kuthandaza. Sikhalile kubantu. Bama ngezinto esikhale kubo ngazo. Sakhala komakhelwane. Sezwe sekuphuza itiye nathi. Kodwa uma ukhala kuye nginomhlobo Oh Jesu unothando. Unothando. Umushwana nje uthi noma isikhumba sami sesishabalele emhlabathini. Uthi njalo mzalwane mina ngizakumbuka uNkulunkulu noma isikhumba lesi noma umzimba usushabalele emhlabathini. Kodwa mina ngizakumbuka uNkulunkulu. Isinqumo asithathele singakashabalali isikhumba. Mandaya. Usithathe singakashabalali. Wathi before I die, this is the pledge. Yokuthi angimbuke singakashabalali. Ukuze ngikwazi ukumbuka noma sesishabalele. Ngifuna ukukhuluma nawe wena la endlini manje. Ukuthi siyathatheka isinqumo mntakaMayeza. Usithatha uphila. Usithatha ungakaguli. Umubuka useyintombi yakwenu. Umubuke unemali ongenayo. Umubuke umbuke ukuthi Nkosi mina ngibheka wena. Uyayikhalela uphethe. Uthi uJesu nawe usufuna ukuhamba. Ubajoyine laba abangishiyayo. Uthi uphethe ayikhona inkinga la. Ukuthi ngizosuka kuwe ngiyakuphi ngoba amazwi okuphila atholakala kuwe. Ngamanye amazwi uthi uPetru anginayo enye indawo yokuphephela. Uma ngifa ngofela kuwe, uma ngiphila ngiphiliswe kuwe. Ngizakumbuka uNkulunkulu ngoba vele uyena ongumhlengi wami. So ngizakumbuka noma isikhumba sami seshabalala. Ngizakumbuka. So masibenze ubulungiswa zinceku zikaNkulunkulu uma singalivuleli ithuba lokuthi ukhona yini umuntu phakathi kwethu ongasithathi isiqubukiswa sakhulumi ngesonto. Amasonto ethu mahle ayabheda kodwa futhi cela ngikhuluma ngomuntu uKristu Jesu. Sanibonani bathandekayo, sanibonani bazalwane. Ungasithatha isinqumo noma ngabe wahlehleka wayizama lento yaxaka wayishiya phansi, but nangu uJesu uthi buka mina, buka mina, uzokwazi ukungibona noma isikhumba sakho sesishabalele. Ikhona impilo eqhubekayo ngale kwethu. There is life after death. There is life after death. Umuntu akaphelele ethuneni. Umuntu uyaqhubeka nempilo after death. Mase kuya ngokuthi wawubabani before death. Wawubabani before death. Yes, so lona ombukayo yena yakuyena. Lona nje uthatha isinqumo sokumbona la. Uyena ofuna ezokuphethela. Uma wena ubuka engxenye ungambuki yena. Bafowethu ngiyakhuluma la endlini. Wathatha la. Ngiyafisa sifake sithandazele. Thandazele. Noma ngabe wedwa, noma ngabe ngabili. Iyona kufanele kangaka. Uthi mfundisi, nami ngasibona isidingo sokuthi impilo yami yonke bengihambe ngibuka izinto ezingangisizi. Kodwa namhlanje ngiyathatha isinqumo sokubuka yena. Umusho njalo nje raise up your hand. La ukhona siphakamise isandla sakho egameni likaJesu. Awubukeli isonto bafowethu. Awubukeli isonto kodwa sikhuluma ngaye owakufelayo. Uthi ohlala athi labanye bayiqalile le ndlela athi bayithole ngumncimbi abanye bahluleka. Kodwa namhlanje yabo inkosi ikhuluma nawe. Inkosi ikhuluma nawe. Asiphakamise lesandla. Ngabe indaba nabantu abantu abanazulu, abantu abanasihogo. Uthi nje mfundisi thandaza nami. Nami ngithatha i-decision namhlanje yokumbuka before I die so that ngizokwazi ukumbuka even after death. Amen. God bless you baba. Khona bengathandaza naye. Yes. There is life after death. Webazalwane, asikhumbuzane ukuba asikholelwa izinto ezinhle kuphela. Asikholelwa imoto nemishado. Sikholelwa ukuthi uma sesifa siyibone inkosi. Sesihene sisibone uNkulunkulu, simbone uNkulunkulu. Makhala icilongo, ihlwithwe ibandla sibe ingxenye yabahlwithwayo. Ungafi ungazana noJesu. Ungafi ungaze uhlangane noJesu. Thatha i-decision yokwemukela yena manje before ngoba ukufa kunoma yini. Ukufa kumemezeli. Ngathi ngiphuma lana nje ngibe kwikhaya sesengihambile njalo. Kodwa kuhle uma ngiyafa ngife kuye. IBhayibheli lithi babusisiwe abafayo bafele eNkosini. Amen. Hallelujah. Ngiyacela, ngiyacela mfundisi ukuthi ukhuleka ke naye umama. Ukhona nomunye osanga ongasala ngephutha athi ngingabe ngisasala egameni likaJesu. Ngicela ibandla lime ngezinyawo. Ngicela umama aphakamise isandla sakhe sakwa-right, abeke isandla sakhe esifubeni. God bless you ma. Khona omunye bazalwane sikhuleke naye phezu kwentaba. Khona omunye bazalwane phansi kwami. Ake nibheke. Kulapho mama, if ukhona omunye aphamisa ngimbize bazokukhulekela lapho nikhona. If ukhona omunye aphamisa ngesandla. Abantu Phezu kwentaba yebo. Bayeke ukuphamisa ngesandla khona. God bless you. Bayibhekisa isikhathi ekhaya. Washintsha umndeni wakho. Washintsha impilo yakho. Uzashintsha ingane zakho. Ake nibheke. Sithandazana. Sithandazele. Ivuselelo. Kunemvuselelo ezokwenzeka emndenini. Ngicela ibandla libe ngezinyawo bazalwane, ukuthi iBhayibhile ngokuphendwa kwesono esisodwa izulu liyahlokoma. There is a joy, a great joy ekhaya ezulwini. Ngicela kusho la mazwi ibandla lilekelele. Ngithanda iNkosi uJesu. Nkosi uJesu. Silekelele indoda Nkosi uJesu. Nkosi Jesu, Siyakwamukela. Ube yinkosi uyinkosi nomsindisi nomsindisi wempilo yami. wempilo yami. Loba Loba igama lami igama lami kwincwadi yokuphila. Ucishe ucishe igama lami igama lami kwincwadi yokufa. Uthe izwi lakho ukuthi uKristu Jesu uyisidalwa esisha, okudala kuyedlula. Ngiyabonga Baba ukuthi kusukela namhlanje sengumntwana wakho, ukuthi kusukela namhlanje sengizelwe kabusha, ukuthi kusukela namhlanje sengiphile nawe. Wena Sathane Wena Sathane namadimoni namadimoni ngiyakudivosa ngegama likaJesu. Awunasabelo phezu kwempilo yami, awunasabelo phezu kwempilo yomndeni wami. Father, we thank you, uNkulunkulu wethu ongcwele. Qhubeka Nkosi ukubiyela ufihle. Sithi asikho isikhali esakhiwe salolelwa yena siyakuphumelela. Nolimi lokuvukela uthonjiswe. Qala Nkosi into entsha empilweni yakhe. Phakamise uNkulunkulu wethu ongcwele. Bonakala kuye in Jesus' name. Amen. Siyabonga abathandekayo. Singashaya uJesu izandla namhlanje. Amen. Dlangiqedi ibanga lethu nokuhamba khona la. Izinsizi nenhlupheko kuphelile. Sohlangana bangcwele abasandulela eJerusalem. Kulungile. Ngicela kulesi sikhathi ukudedela usisi Nomvula okhulumela abakaMngadi egameni likaJesu. Hlokovu wena Selweni, siyathoba, siyabingelela.